ezenziwa isizathu sokungabikho kababa empilweni yengane esakhulayo nasempilweni yomuntu ozelweyo. Kungaba ingane yomfana noma ngaba ingane yentombazane, kuyavela ngesikhathi ingane sekufuneke ikuthathe ngokusesikweni ukuthi ingoyabuphi ubulili nokuthi ihleli kusiphi isilili. Kuyavela uma ngabe ubabe ngazange abekhona. Ama relationships, ubudlelwane esibakhayo busheshe bufe nje kangaka ingenxa yokuthi lento kababa noma lento yomuntu wesilisa abaningi bethu bayiqala sekudala kakhulu kungasajwayeleki. Ingane ethi yentombazane ingakazi develop ukuthi how do they react to a voice yomuntu wesilisa ongeke futhi uzuyishintshe. I-voice yomuntu wesilisa nje ayisoze yafana ne-voice yomuntu wesifazane, and yadingeka. Kukhona into engashiwo umuntu wesilisa athi yeka leyo nto wena. Owesifazane noma ngamemeza kangakanani thola ukuthi ngeke kuze kufane noma kusho umuntu wesilisa ngesizathu esinjalo. Ngesikhathi sekufanele ukuthi weqe iziko uwelele ngaphesheya uyokwakha ubuhlobo nalesi sinye isilili esingale, uthola ukuthi ekukhuleni kwakho in your fiber awakhiwanga awuthungwanga ngalutho olukwenza ukwazi ukuconnecta nalobu buhlobo obungaphesheya. Bese ngaleso sizathu abanye ubona kunanamaculo nje akuveza ngokusobala ukuthi ibhekene ngeziqu zamehlo. Kulula ukutrenda kwamaculo athi ngenza isibonelo, ngiyalithanda, ngifuna ukuqambela amanga, ngiyalithanda kakhulu iculo lomfana wethu. Ngicela ukumbongela futhi Mafikizolo. Mafikizolo, yes, Mafikizolo iculo lakhe lehlukanisa unyaka emsazweni omkhulu Khosi FM elithi ngenguncengo yoncengo unyoko, yebo. Ngiyamhalalisela nje kakhulu umfana wethu. Kuyajabulisa ukubona amacika asemasha endimeni efike enyukaza yofika kulesi yasigaba nendlela iculo lakhe lifike lemukelwa nelithandwe ngayo la trend. So angifisi engizokusho conclude as if I'm saying there's anything against the song itself, but I'm saying behind it trending kukhona abangalazi ngisho lonke, nami ngomunye walo. Sazi nje le ndawana ethi angeke nguncenge uyoncenga onyoko. Iningi lethu uma ngabe sicula lelo culo silicula ngoba sesikhuliswe ngalendlela yokuthi asinayo into esithi siyincenge komunye umuntu. Ekubeni impilo yakhiwa ngendlela yokuthi awukwazi ukuphila kungenxa yomunye umuntu. Sikhuliswe ngendlela yokuthi sifundiswa ukuthi you've got to be independent. Ungavumi nje ukuthi ukhwelwe omunye umfana ekhanda, ungavumi indoda ikujwayele kabi, ungavumi owesifazane akudonse ngomphambili. Ziningi izinto esezisakhiwe ngazo ezisenza ukuthi singakwazi ukubekezelelana. Lezo zinto singazinakile, futhi abanye bethi mabeyichaza zizwakale zivalid zinjalo, ziyisizathu sobudlelwane bokuthi kancane omunye waphazama sikutshela ukuthi you deserve better, nawe uyitshela ukuthi ngempela you deserve better. Ngalo mzuzu uthola ukuthi kwa better lowo awum-understand. Afika umfana wethu no ice cream we-Magnum esezothatha i-advantage yokuthi wena ushawe ngempama, angipromote ukushawa ngempama, noma indoda yakhe ikuthethisile akunika iMagnum uthi wow, akuthathe ahambe nawe emva kweviki. Kade usuthe wena uyabona lono wamanje, emva kweviki sokusho wena futhi usutha abafana yini izinja noma usutha amantombazane yini izinja. I am saying the social system esikhula ngaphansi kwayo isikhulisa kabuhlungu with no orientation and induction in understanding the other gender, and that is why sishada inyanga ezimbili, sithandana amasonto amathathu, and all of a sudden we think the other person does not cut it to be your partner without even looking at your own shortfalls and your shortcomings either as a man or as a woman. Lokho kugodwa kuezinye zezinto, but I think konke kungesizathu sokuthini sikhula si orientated
ohlangothini olulodwa lobulili uma kungekhona ukuthi ukhuliswe ubaba wakho ukhuliswe uma wakho and ngaleso sizathu esinjalo kuthi uma sekufanele uwelele ngaphesheya ngalesi sikhathi uza nomqondo wokuthi ubaba wami mina ube yikho konke kimina uma wami ube ubaba waba umama kimina uvele leyo attitude iyodwa noma okukhulisa ngento yokuthi ngifuna ukuprovela umfana wami noma ingane yami ukuthi ngingakwazi ukuyikhulisa iyodwa ayimdeserve uyise athi go all out ukukhombisa ukuthi yena eyedwa uphelele nalengane ikhula inaleyo nto ethi I do not want any other thing I am complete while kungeke kuzwakale mhlawumbe ngalendlela engikuthumela ngakho manje mhlawumbe isikhathi masiqhubeka uzoyi-understand lento engishoyo yingakho ke ngithi enye yama reasons ami okufunda lo msebenzi ingenxa yokuthi I think kusilimazile kakhulu ukukhula indoda ingekho empilweni zethu sidominatwe kakhulu uthando olufeminine uthando olufragile uthando olusensitive uthando lwezinyembezi uthando lukamama uthando lwenhliziyo ebuhlungu uthando lokulahlwa uthando oluthi I'm trying to fill up the gaps luluhle lulungako kodwa luhamba neminjunju phakathi ngesikhathi ulwemukela wena uyingane innocently so luqala luba yilona lodwa uthando olwaziyo ilona futhi othi noma usukhulile ufuna ukulinikeza uhlobo lomfana oluzonikeza igirlfriend yakho uthando olunjalo you understand wena uthando olwaziyo wena boyo wena khehla uthando olwaziyo uthando likama na noma sekufanele unikeze umuntu wakho uthando uzomnikeza uthando olunjalo ngesikhathi ekubonisa the flames the only response that you've got it's either you are crying uyakhala uyakuma uyotshela uma uyakutshela boy amantombazana njalo kufuneka uunderstand kehlana nawe vele uthi uma uwa understanda kangcono abantu bani besifazane ake ngiye kuyena ngiyomuzwa mhlambe khona into wrong engingayifundanga kumuntu engithandana naye so awuthi ngiyolalela uma akutshela yabona ke boy ngesikhathi ethi umlalele umthengele imbali umthengele usweet uyobona ke nawe ngempela wenze kanjalo you understand now ngiyafuna ukuphindela lokho ngoba you guys can be very quick at misinterpreting the message I'm trying to give here. I'm not saying anything against uthando lukamama, but I'm saying lulodwa loluthando whether oluka baba noma oluka mama luhambe uma sekufanele ukuthi ungene ebudlelwaneni bese kuyavela ngalo mzuzuke into engizama ukuyiveza ikakhulukazi kulomsebenzi ile ethi senza kanjani ukuba khona mhlawumbe futhi enye yama message umuntu azama ukuyidlulisa ile ukuthi ngesikhathi siqonda ukuthi awusazwani nobaba wengane yakho ngalesi sikhathi sivuma futhi ukuthi awusezwani nomama wengane yakho uma bekungenzeka kodwa ukuthi yona ungayincishi father figure noma imother figure especially uma lo mzali wayo ongasazwani naye efuna ukuba ingcenye yempilo yengane yakho angikhulumi ngalezi izinja mina ezingafuni ukuba ingcenye yempilo khuluma ngalezi ezifunayo uma bekungenzeka kungabe ukuthi uba umvalela ngempela angabi ingcenye ngoba sicabana kangaka nje no girl no boy it's because they only know one side of life. Sengiphoxe khona la sengiphoxe khona. Ngizama nokuthi
ungakwenzi kube ngawe kuphela ukuthi awusamfuni nala ahambe khona ubaba wengane yakho noma uma wengane yakho. Ngesikhathi wena ungamfuni nala ahambe khona, I promise you ingane yakho ingane yakhe iyafuna yona ukuba ingxenye yakhe. So ngenzela ukuthi ungaze ungiphendule mhlambe ugcile kakhulu uma ngabe kuukuthi vela kafuni naye. Okwamanje ngisakulaba ngithi mina uyafuna ukwenze nje ukwenze igazi liyalifune la kubo, whether uyathanda uthandi. Ingakho ma ikhula izofika esigabeni la izokuhlupha khona, ifuna ukuya kubo ngenkani kungenjalo ivele ifane nobaba wayo nje ngalenkani yayo, whether yomfana noma yentombazana. Ilokho ngiyifundela lokho lencwadi. Ngiyifundela ukuthi ngibe umfana okhule ngaphansi kwesandla sikababa, ngakhula ngaphansi kwesandla sikamama esimnandi zombili. Ngiyalazi izwi likaBaba, ngiyalazi futhi likamama, and mangiwahlanganisa omabili anginikeza umuntu opheleleyo engifisela nanoma ubani. Angikhulumi ngemali lapha, ngikhuluma ngohlobo lwempilo olubizwa kwedlula imali, and ngilufisela cishe lonke uhlobo lani lengane. So ke yikho ngithi ke kukhona isikhathi la umuntu ongathi mawungibuza khona ukuthi ngifana nobani, ngikutshele ngokungananazi ukuthi ngifana nobaba. Ngake ngakushoke lokho, ikakhulukazi uma ngabe sithi sifuna ukuzala amadoda noma sifuna ukuzala insizwa. Ngakusho lokho abaningi baqonda emva kwesikhathi ukuthi ayikho indoda ezalwa ngowesifazane, indoda izalwa indoda. Ayikho insizwa ezalwa umama, i-role model yensizwa insizwa, i-role model yendoda indoda. So ke because some attributes of these things for lack of a better word awafani. So ke yikho ke ngithi ke uma besi ngayilalela lencwadi, silalela izikhala ezivuleka ngesikhathi sikhula sifuna ukuzifanisela entweni thizeni. Noma ngimthanda kangakanani uma wami, ngiyamthanda ngiyakuphindela cishe ngakho konke. Akekho wesifazane esengeke ngathi mangimkala wafika kulesi yasigaba ngokothando, ngokweziyalo, ngokokungikhulekela, ngokokunginakekela nangakho konke. Kodwa makuziwe esibonelweni sobunsizwa nasesibonelweni sobudoda akekho ndawo ovela ngene khaxa kuleyo ndawana ubaba. Kungeyena ubaba omdala, kungeyena ubaba omdala umalume, kungeyena umalume insizwe engikhule nazo esigodini. Now akekho ndawo uma kulento yami yobunsizwa, akekho ndawo futhi uma kulento yami yobudoda. In fact mina naye sihamba sibuye siklashe kulezi zinto zami zobunsizwa nezobudoda. Sihamba ngesizathu esithini, usesililini esingaphesheya ngisesililini esingapha. Kunezinto engayitshelwa ubaba enginesiqiniseko sokuthi akazange ayikhulume kuma naye wayeyitshela uyise. Zehla nje ngakulesi silili zoze ziyophela, futhi kube khona ezehla ngapha, zehla nje futhi nazo ziyoze zinjani, ziyoze ziyophela. So ke ezinye zezinto bengisakhuluma ke nge-feminine love. Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. You are live. Mavundla Media.